Uyazi ukuthi kuyadabukisa ukuthi ube nenkinga ezokwaziwa yibo bonke abantu ukuthi unayo, kodwa wena mnikazi wayo uthola ukuthi awazi ukuthi unayo. Kunento ebuhlungu engivamisile nje ukuyibona abantu abaningi. Uthola ukuthi umuntu unenkinga yokunuka umlomo, kodwa yena akazi ukuthi unuka umlomo, futhi uhlezi umbona njalo ekuseni exubha. Inkinga-ke yalo muntu ukuthi usuke engazini ukuthi yini enukayo emlonyeni. Yena into ayihubhayo nje uvele ejahe ulokhu ekhuhlakhuhla amazinyo, kanti amazinyo awenzile lutho, amazinyo awanankinga. Into enukayo emlonyeni ulimi, into exutshwayo emlonyeni ulimi, ulimi okufanele ulikhuhlakhuhle. Le nkwethu le emhlophe egcwele olimini, leyo nkwethu leyo kufanele ukuthi uyigeze ngebrush, uyikhuhlakhuhle ngebrush. Bese kuba khona-ke abantu othola ukuthi unenkinga nje esuka ngaphakathi esiswini, uthola ukuthi leli phunga leli liphuma phakathi esiswini, wegcine senuka umlomo. Ekhona futhi nenkinga nje ekanjalo. Okunye futhi kudala ukuthi umuntu mayedla ukudla lokhu uma kusuke kushisa elokhu ethi leyo nto leyo iyakudala futhi ukuthi kunuka umlomo. Zonke lezo zinto lezo uthola ukuthi umuntu akazazi, kodwa manje ngenxa ukuthi kunzima phela ukuthi umuntu ungamtshela ukuthi unenkinga yokunuka umlomo, ngeke ukwazi ukumtshela. Uthole ugcina yena engazanga ngempela ukuthi unenkinga yokunuka komlomo. Ngisho ekhuluma uyekhulume ngokuyiqhenya, uthola ukuthi mayekhuluma futhi bayathanda-ke labo bantu labo ukuvela ezokhulumela ebusweni bakho.